Masixoxa nabantu endaweni ikhona lento ekuthiwa nina nilandwe ko-Cape Town nilandwe ko-Goli anisiba abantu bala endaweni kungenzeka nti wena waseGoli ngeke ngithanda ukuyicheka lento ngoba siyayizwa inhlese ukuthi abantu abasebenza kulesibhedlela akusiba balapha kwaMasha akusiba balapha eNanda akusiba wena usister wakuphi nendawo. Okay, mina ngokuzalwa ngazalelwa la kwaMasha ePolyclinic. Yebo. Khona nje uthi wena wase-Cape Town ivela. Hayi akukho lokho. Uzizwa kanjani ngokusebenza kulesibhedlela? Ngajabula kakhulu ngibizwa ngoba ngiloke ngisibona nje siqala sakhiwa phambi kwami. Absolutely. Ngathi nje Nkosi nami ngelilanga mangaba lapha. Yebo, so kwaba yiphupho kumina ukuthi ngibona igama lami libizwa. Yabo. Ngabonga kakhulu ukuthi uNkulunkulu ungibhekile nabakithi bangibhekile nje kwaba leyo njabulo enjalo. Imvungeke la emphakathini manilalele abantu sekunesibhedlela esihle kangaka bathina abantu ithini imizwa yabantu? Imizwa yabantu miningi ngoba abantu asifani sabantu abanye bayajabula ngoba kwaMasha nje wonke inki besingenaso isibhedlela esingangalesi kodwa manje sekulula ukuthi siqale endaweni enjengasePoli mhlambe ke zirefer kulesibhedlela sethu nako oGandhi baletha lathini. So nje umphakathi ujabule kakhulu ngoba umthwalo usuwehlile kakhulukazi.